Ngiyathokoza ngani ukuthi ngixolise nge-footage namhlanje mhlambe quality ngeke ibe lento athi niyilindele. Ngani kwethu namhlanje kunomlaleli njengamanje umfoka Hlatshwayo osanokuthumela i-post wacela ukuthi hayi wemthiya uthi fahla udaba lokuzalwa wembethe. Ukuzalwa wembethe ingane zakwethu usuke uzala ugqoke into engazathi i-lace curtain. Yabona njena kunento okuthiwa i-lace curtain njengamanje senisebenzisa ama-blinds nina ngoba seniphucukile, kodwa kunento okuthiwa i-lace curtain. Ukuzala wembethe kusuke kungathi umbozekile kodwa uyabonakala ngaphakathi, kodwa kunento ekubozile ngaphandle kwalento lena osuke vele iyingubo esuke ikhavile isuke esibelethweni. Lokho kusuke kuchaza ukuthi unenhlanhla iyaphakade. Isikhathi esiningi iye intshontsho, isikhathi esiningi iye itholakale kodwa kuvamile ukutholakala. So engichaza ukukhuluma kumfoka Hlatshwayo nani ninonke ukuthi lokho kufanele ukuthi wembulwe, kodwa engathi uma wembulwa ngaba khona isimo samagobongo, so that uma wembulwa ke kube khona isimo samagobongo, ngoba uma uzale wembethe chaza ukuthi unabantu abadala definitely. So kubalekile lokho ukuthi masikwenza singabashiya abantu abadala. So ngathi uma wembulwa bese wembulwe usesimweni sokuthi amagobongo akhona, and then ke musuqedile kwembulwa ke bese kwamukela kube khona imbuzi eyesibili yokwamukela abantu abadala laba bakuwena nomsebenzi abakunika wona. And then ke imbuzi yesithathu ke kuyoba kuyimbuzi ke manjena yokuphothula amagobongo. Imbuzi ke lezo zibentathu ke lezo lokhuzana yokwamukela umsebenzi, lokhuzana unikwa abantu abadala, yokwembula, yokuphothula amagobongo. Mina ngisebenza kanjalo ke. Futhi ke umuntu osebenzisa izinkukhu kuphela angugwemi lokho, criticize lokho, ngiyakwamukela kulungile. Kodwa manje ngithe angenze le video lena masinya ngoba manje uzakwethu uthi celile impela ukuthi indaba yalokhuzana ukuzala wembethe. Right ke muzwe lembethe bafethu mafishane ubusikhathi sethu su 5 minutes nje kuphela for i-channel igogo bathini Imbatha TV ku YouTube. Into eyibe right ke bazalwane ngokwembulwa ilokhuzana kuvula inhlanhla zakho, kwenza into zakho zenzeke. Kwesinsikhathi uye uyithole izinto zakho uthi uyihlanganisa ayihlangani, uthi into zakho uyazenza zenzeke ingoba unesikoledi leso. And then ngokwelapha silapha ngendlela ezihlukene eziningi futhi you don't have to stress a lot about it ukuthi hayi kusibani wathi yena uyenza kanje in yes it's fine, uyena oyenza kanjalo, mina ngiyenza ngalendlela engiyenza ngayo, ngisenza amagobongo. 2 kuba udaba lokuthi uyembulwa. 3 kuba udaba lokuthi uyaphothula ke ukulokhuzana ukumiswa kwamagobongo, ngoba amagobongo ayamiswa aphinda aphothulwe. Usho ukuphothula chaza ukuthi sesiqedile ngodaba lamagobongo. Then ke lapho izinto zakho ziyaqala ke ziyavuleka, izinto zakho ziyenzeka, konke okufisayo ukuthi kwenzeke kuyenzeka. Namhlanje njengoba kuyisabatha kumhla ka6 kuJuly ku2019, I was humbled ekseni ngiyeza khala ihutha ngithi ayile hutha lena noma kuthiwa iMercedes noma iBM lena mangiqhamuka iMercedes nginganake ngivula isango bongo 5:30 ekseni, ngivula isango ingene imoto yaphuma intokazi yavele yakhala. Ngithi kwenze njani? Ithi awusangikhumbula baba? Ngiyakhumbula ukwafika la ekhaya. Wathi hey mina okwafika ngisheke ilokhuzana ngafika la ekhaya, wathi kumina wena fanele uqale ungilungisele izinto manje. Ngamnika igobongo walenza one day izinto zakhe zavuleka. So uzele njena wayengaphethe ufika ngaphethe ngisho isenti, uzothi ngiyabonga. To me leyo ama-20 angazi ama-1000 amangakhe anginike wona ngokubonga, hayi ngokukhesh, ngokubonga. So ngane zakwethu ngiyacela ke ngane zakwethu, uma ke kathiwa wazala wembethe wokwazi ukuthi kuncane ongakwenza okuyovimba ukuthi ungaphakamiselwa amagobongo, kodwa into ebalekile ukuthi uphakamisela amagobongo izinto zakho uzenze zenzeke kuphele uqede ngento. Thokozani magogo.
awumbiyo ndawonye gogo bathini empatha.